ngeke ukwazi ukuyimela ngokwakho ngoba khona imimoya ezoku-overtake uma ngabe uthi wena uzoyimela ngokwakho awumdingi uJesu. You must understand ukuthi everybody is representing something. Kunabantu la abathi ngangena endaweni okuthi nokuthi ngoba ngangigula ngoba ngangena umsebenzi ngoba ngangidinga usizo ngase ngasizakala ngayibona nami sengowakhona sengenza izinto abazenzayo. Nobody wants to admit ukuthi lento abayenzayo bayenza willingly. They always have something to point to okuyiyona eyabenza, which is why la abanye abaningi they speak about specific figures, images that they believe in. When you look at that, uNkulunkulu akathokozi kahle ngakho ngoba manje munye umuntu ogcotshiwe uJesu incwadi yabaseFilipi 2:9 wamnika igama engaphezulu kwamagama onke ukuze onke amadolo abasezulwini abasemhlabeni abangaphansi komhlaba aguqe nezilimi zonke ephimise zisho ukuthi uJesu uyinkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu. uJesu lo esikhuluma ngaye uyena inkosi. Ngale nkathi ibize ngegama lomunye umuntu ayikho insindiso yegama lomunye umuntu. Ngale nkathi sibize igama lomunye umuntu sizofa ngoba igama labo lodumo yaphilisa, which is why like kumele si-understand ukuthi as much as bekhona abantu who claim ukuthi benza imisebenzi emangalisayo la emhlabeni kodwa uNkulunkulu akabamisanga labo bantu. uJesu nawe uyasho ngezizathu John 14:6 uthi ngiyindlela neqiniso nokuphila okuphakade. As much as you can believe in anything that you believe in, kodwa ke uxabana noNkulunkulu simply because uNkulunkulu uyedwa umuntu amgcobile. Incwadi yabaseFilipi 2:9 wamnika igama eliphezulu kwamagama onke uze onke amadolo abasezulwini nabasemhlabeni abangaphansi komhlaba aguqe nezilimi zonke ephimise zisho ukuthi uJesu uyinkosi kube inkazimulo kaNkulunkulu. There's only one way yokudumisa uNkulunkulu, is through indlela afuna ngayo. Uma usathi ubheka-ke ngale nkathi ukholelwa kusena zonke lezi indawo ukholelwa kuzona uxabana noNkulunkulu phela ngoba uNkulunkulu inkolo yakhe is well established. Uyimisile ngale nkathi uhamba ungena akathokozi ngoba phela umkhanyisi kahle. As much as ungathi uNkulunkulu uyedwa simkhoze indlela engafani, into lo uNkulunkulu angayithokozeli ngoba phela already iqiniso uselilethile. Uma urejector uzokwazi kanjani nokwamkela? Ingakho yena uJesu ethi akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Uma ngabe ufisa uNkulunkulu okwamkela uyalamkela izwi lakhe. John 3:16 wathanda izwe waziwanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba ilona lowo okholwa yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. Ukuze ungabhubhi phela kumele wamkele lo Jesu ngoba uma ngabe wamkele ezinye izinto uzobhubha ngoba phela uNkulunkulu uyalwa nazo. Iqiniso-ke likuJesu. As much as bekhona laba abanye abakholwa kwezinye izinto emaningi ama-religion, uNkulunkulu uyaxabana nakho konke lokho.